Ake nginitsheleke ukuthi mina ubuKristu ngabiyekiswa yini. Mina ngangumKristu, mina ngangisonto eZayoni. Ake nginitshele ukuthi ubuKristu mina ngabiyekiswa yini. 1, ngasemambatheni. Abantu basemambatheni abantu abakhaliphile, abantu abajulayo, abantu abayinjula buchopho. Uma ungangikholwa bheka izibongo zakithi. Ushando wakha ngomqangabhodo, abafokazane bakha ngotshani. Umthenga ngenkomo, abafokazane bethenga ngamahlahla. Ushando waphakela inyoni zaze zambonga zathi chiyo chiyo. Nina benyathe eminyama kansele, omagizagiza, omagwaza phindele. Uma ufunda umlando walendoda le okuthiwa ushando ukuthi isibongo sakambatha yasithola kanjani, uzothola ukuthi abantu bakambatha zinjula buchopho. Lalela, 1, uNkulunkulu weBhayibheli hayi wamaKristu. Ngithe mina bengumKristu ningizwe kahle ngithi uNkulunkulu weBhayibheli kwakuuNkulunkulu odomo. Into yangiyekisa ubuKristu. Mawufunda incwadi kaGenesis 3 ithi uNkulunkulu weBhayibheli wayefuna abantu ababili bemcashele ensimini ngoba futhi wayesaba nokushiswa ilanga. Ithi walinda ilanga laphola. uNkulunkulu weBhayibheli udale ilanga kodwa uyalisaba ukuthi lizomshisa. Ufuna abantu ababili bamcashele ehlathini bawu2 kuphela. Kodwa lo uNkulunkulu mina engimkhonzayo ukhona ukusibona njengoba su8 billion umhlaba wonke ngesikhathi esisodwa. uNkulunkulu weBhayibheli kodwa wahluleka ukubona abantu ababili waze wababuza ukuthi bakuphi. 2, uNkulunkulu weBhayibheli wazisola ngokudala abantu. Ngoba uNkulunkulu weBhayibheli wayengazi ukuthi njengoba edala abantu bazokona kusasa. Lo mina engimkhonzayo wamdalo Adam noEva azi ukuthi ngelinye ilanga bazokona. Okube isifundo kimi nawe ukuthi uma ngabe uthe waphambuka endleleni buya uzocela intethelelo ukufundisa mina ukuthi empilweni kumele siphile kanjani. 3, uNkulunkulu weBhayibheli Genesis 6 unezingane. Amadodana kaNkulunkulu abona amadodana abantu ukuthi mahle ayithathela abafazi kuwo. Amadodana kaNkulunkulu, uNkulunkulu weBhayibheli unezingane, yingakho ngabiyeka mina ubuKristu mangifunda iBhayibheli. 5, uNkulunkulu weBhayibheli isiphukuphuku esidomo. Mawufunda incwadi kaGenesis ngiyacabanga u18 uqale lapha ku21 wehle nayo. uNkulunkulu njengoba efuna ukuyobhubhisa iSodoma neGomora akazi ukuthi bangaka abantu abamkhonzayo eSodoma neGomora. uAbraham uzeyambuza ukuthi what if bayi50? Uthi ngeke ngilibhubhise. 45 ngeke ngilibhubhise. 40 ngeke ngilibhubhise. 35 ngeke ngilibhubhise. 30 uziyofika ku10 uthi ngeke ngilibhubhise. Kusho ukuthi uNkulunkulu weBhayibheli iSodoma neGomora walibhubhisa ngoba wathola ukuthi bawu4 abantu abamkhonzayo eSodoma neGomora ngoba uLothi namadodakazi akhe amabili. Kusho ukuthi bawu3 njalo not 4 bawu3. uLothi namadodakazi akhe amabili ngoba umfazi wakhe waphelela endleleni ngenxa yokungalaleli. Iyo ke into eyangiyekisa mina uNkulunkulu weBhayibheli kuningi. Mawuvula incwadi elokuzana yamaHubo 2:7 uNkulunkulu weBhayibheli unengane uDavide. Inxube evanga nje ngoNkulunkulu weBhayibheli. Iyo ke into eyangiyekisani ukukhonza uNkulunkulu weBhayibheli. Ngikhonza mina lo ngenamntwana, lo obona yonke into, lo ongozeli, lo ongalali, lo ongaphumuli, lo ongakhathali, lo kuhuye umenzi weinto zonke, lo obona ezinjulwini zeinhliziyo zezibilini zeinhliziyo zabantu. Nangoku uNkulunkulu engimkhonzayo mina. Ngiyabonga.